Amen. Amen. So my young brother, I said, please have someone to your share and I'll keep my sister. Today what the financial man is that. I said, but I should mental something. So I now in a meeting. Amen. Amen. And tell us if we don't find you. The Bible lesson is elective amplified in the King James. As a ultimate, the Baba was named Postal 80, but Papa Nation is still like the service is great. But I'm Papa this or no, Mama Diana. Matthew 22. Isitoko sithi umshado wendodana yenkosi. uJesu Kristu isikhathi esiningi mayeshumayela wayeba nemfanekiso noma izibonelo. Izibonelo ayikhuluma ngazo zaziveza ukuthi umuntu ongakholwa ikusasa lakhe ukufa. Uma esefile futhi bekhona isikhongo. Okusho ukuthi into oyizuzayo noma sofika. So uJesu Kristu every time ayishumayela wayenza ibonakaliso wayenza isibonelo. Njengoba lencwadi le eshumayela la uJesu Kristu wayekhuluma ngani ngendodana, wayekhuluma ngenkosi. Amen. Umshado wabani wendodana yenkosi. Akho uzongifundela verse 1 as verse 5. On the Bible lesson from the Roman, this is so good. Asifunde chapter 22 verse 1 to 5. uJesu wathatha wakhuluma futhi kubo ngemfanekiso wathi, umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi owenzela indodana yakhe umshado. Amen. Bible lithi uJesu wathatha wakhuluma futhi amen. Ngemifanekiso wathi umbuso wezulu, the kingdom of God, umbuso wezulu ufaniswa nomuntu amen. Oyinkosi owenzela indodana yakhe umshado. Amen. Njengoba mfishane kakhulu ngiyazi ukuthi ngizosikhathi esincane. Amen. Sicela uqhubeke babshezi ngeke ngisavile. Okay, verse number 3. Wathuma izinceku zakhe ukubizwa abamenyiweyo emshadweni, kepha abavumanga ukuza. Waphinda wathuma ezinye izinceku, wathi, shonini kwabamenyiweyo ukuthi, bhekani sengilungisile ukudla kwami, izinkabi zami nokunonileyo sekuhlatshiwe, konke sekulungile, wozani emshadweni. Kepha badelela, bahamba, omunye waya ensimini yakhe, omunye waya entengweni yakhe. Yeah.
Amen. Ngicela uNesingisi bandla afundele from verse 1 to verse 6. Nesingisi. Amen. Isingisi lesi sithi parable of the marriage feast. Jesus spoke to them again in parables, saying, "The kingdom of heaven may be compared to a king who gave a wedding feast for his son. 3. He sent his servants to call those who had previously been invited to the wedding feast, but they refused to come. 4. Then he sent out some other servants, saying, "Tell those who have been invited, look, I have prepared my dinner, my oxen and fattened calves are butchered, and everything is ready. Come to the wedding feast." 5. But they paid no attention. They disregarded the invitation, treating it with contempt, and went away. One to his farm and another to his business. Amen. Ukuqhubeka la verse 6. Verse 6 ithi abaseleyo babamba izinceku zakhe baziphatha kabi bazibulala, kepha inkosi yathukuthela yathuma amabutho ayo yabulala labo babulala, yashisa umuzi wabo. Verse 8 khona yathi ezincebeni zayo, umshado usulungiselwe, kepha abamenyiweyo bebengafanele. Verse 9 ngakho-ke hambani niye ezinhlanganweni zezindlela nibizele emshadweni bonke eningabavumayo. Uyabona sifunda la kuverse 1, iBhayibheli yaveza ukuthi abantu bakumele beze emshadweni abezayo. So uma sikhuluma ukufunda, iBhayibheli lithi inkosi yathumela inceku zabo ukuthi akubize nombani. Okay, verse 10. Lezo zinceku zaphuma zaya ezindleleni zabutha bonke ezabafumanayo, ababi nabahle. Amen. iBhayibheli lithi ababi nabahle. Okusho ukuthi emshadweni sekufika nombani. Nokade engahlosile ukuthi uzomenywa usemenyiwe. Yabo. Kodwa lo muntu emshadweni futhi mungu. Amen. So verse 11 uthi kuthe inkosi ingena ukubona abahleziyo ekudleni, yabona khona umuntu obengayembethe ingubo. Amen. Ukuphinda verse 11 uthe inkosi ingena ukubona abahleziyo ekudleni, yabona khona umuntu obengayembethe ingubo yomshado. Amen. Verse 12 uthi yathi kuye, mngani, ungene kanjani lapha ungayembethe ingubo yomshado na? Kepha wathula. Inkosi ethumele inceku ukuthi ibize nombani. Kodwa manje ifika izobheka emshadweni kubantu ababizile, isibona nabantu abangagqokile. Yabo. Bese uthi khona inkosi yathi ezincekeni, mbopheni izinyawo nezandla nimphonse ebumnyameni obungaphandle, lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amasiko. 14 ngokuba baningi ababiziweyo, kepha bayingcosana abakhethiweyo. Sifuna bakushiye izithanda zethu. Liyaphila izwi lakho uNkulunkulu osongcwele, liyahlakaniphisa izwi lakho uNkulunkulu osongcwele, linamandla uNkulunkulu osongcwele, liyaphunzisa uNkulunkulu omuhle, liyaphunzisa uNkulunkulu osongcwele, ibabala baba wethu ongcwele, liyawisa nemithi imsedari uNkulunkulu ongcwele, liyazamazamisa ngisho ihlale uNkulunkulu omuhle. Baba linamandla ukudlula amanzi amaningi. Siyabonga baba wethu ongcwele, nathi izwi lakho uNkulunkulu osongcwele eliyimbewu uNkulunkulu osongcwele, siyalemukela baba wethu ongcwele ukuthi sihlale enhliziyweni uNkulunkulu osongcwele,
lihlale emhlabathini uNkulunkulu othongcwele siyawulungisa ukuthi uzuvunde baba wethu ongcwele uzizwe lakho lihlale linethezeke baba lithole indawo baba wethu ongcwele ngiyathandaza uNkulunkulu othongcwele wena ozwi lakho baba wethu ongcwele lingaphumela mahala baba nozwi lakho uNkulunkulu othongcwele lingabuyi lilambatha baba siyabonga uNkulunkulu ongcwele nangu umgcodwa wakho uNkulunkulu othongcwele khuluma inhliziyo yakho ngaye uNkulunkulu othongcwele khuluma uNkulunkulu othongcwele ingcebo nezincikazi zakho silalele egameni likaJesu Kristu esinazareth sokuyamasina amen. Asibuyele incwadi kade siyifunda. La uma sifunda sibhekisisa indaba ikhuluma ngokushada amen bazalwane. Amen. So inkosi yathumela abasebenzi noma ama-servant noma i-court amen ukuthi zizobiza abantu abafanele ukuze emshadweni bangeza abantu abafanele ukuze emshadweni. So uma bengasezi abantu abafanele ukuze emshadweni umshado akusho ukuthi ube usuke khona amen. Njengoba sekubili inkosi isithumela kwesibili isithumela iy'ngcebo noma ithumela abasebenzi noma iy'khonzi njengokusho kweBhayibheli ithumelela ukuthi umshado ube khona wendodana yayo. And umuntu obhekisisa yonke into ukuthi ihamba ngohlelo noma ihamba kahle inkosi akusiyona indodana. Amen. So uma sifunda la sithola ukuthi emshadweni uma izisebenzi selithunywa kwesibili kuthiwa azilande noma ubani ngoba lithi iBhayibheli babizwa ababi nababi. Amen. So ngamanye amazwi endlini kaNkulunkulu akuthina sonke sihamba ngeqiniso. Amen bazalwane. Abagcotshwa baphumile bamemezela ivangeli likaKristu kodwa endleleni kunabantu abasalayo. Ukusala kwabantu endleleni okwenza uvele ukuthi umuntu uma engasenalo ingubo ubonakala ngezenzo zikaNkulunkulu. Yabona kunempawu ezenzakalayo uma kuwumzalwane uthi uyakholwa kunezimpawu evelayo zokuthi awunayo ingubo ngoba ingubo ichaza ukuthi uyakwalifaya ukuba kuleyo. Amen bazalwane. Angithi masiza kahle leli Phasika sibe khona isimemezelo. Yasenza invitation kwavele ukuthi uzobe kushumayela obani uzobe kuhamba kanjani. Amen. Umuntu ongazi bengekeze kodwa njengoba sesimemezela la kukhona abafikile kulaba abafikile abangayithola invitation kukhona abakhethiweyo. Amen. So kulabantu abathole i-invitation beyithola phezulu akusho ukuthi bonke labantu abathole i-invitation bazoyizuza. Amen bazalwane. So fanele usibheke nawe umzalwane ukuthi ume kanjani. Amen bazalwane. Fanele usibheke usibuze ukuthi ukhona yini ongcwele. Uma ungasaphuzwa ngisho unembeza uzibona ukuthi ulimele kakhulu. Amen bazalwane. So ehamba kwesikhathi iBhayibheli ikhonzi sesibizile noma ubani ababi nababi sebengenile emshadweni bahlala phansi. Ithi iBhayibheli inkosi yafika bedla. Amen. Yafika bedla bayadla kodwa babhoyile. Kunabantu abangale pulpit abathi bahamba noNkulunkulu kodwa ngeke ubone. Amen. So ukushumayela iBhayibheli akusho ukuthi uyaphila umvelo. Kumele ukuthi akusho ukuthi uyakholwa. Uyenzeka umuntu ame lepulpit kanti akagqokile. Yabo. So uma umuntu engagqokile umongo uyakhala ngayo ngoba ibandla likamoya ongcwele akulona elomfundisi bakhe. So ukuze sikwazi ukuqhubeka endleleni silungiswa umoya ongcwele endleleni. Ukudla ukuthandaza usizwa umoya ongcwele awusizwa omunye umuntu. Amen. Yingakho kubalulekile uma umzalwane uma uhluleka endleleni iya kumuntu omdala. Ngaba nje mina bangasenziwa indlala mina makuthiwa khona ugogo ngasho ugogo ngohlambuluko ngoba ngihlambuluka ugogo umuntu olaziva
uyazi ukuthi uhanjwa kanjani endleleni. Yabo bazalwane. Amen. So endleleni kufanele wazi ukuthi akhona ameva, akukho lula ukukholwa, akukho lula ukusindiswa. Ngoba ukusindiswa kusho ukuthi ushiya idlozi, ukhonza uJesu Kristu. Abantu abaningi bathi sikhonza into esingalazi, engekho. Amen. Basho kanjani ekhaya bethi ususindisiwe ngeke ulungele lutho. Basho kanjani bathi kunje. Bayazi ngicela ukuthi abantu abasho njalo mhlawumbe benzakalana. Ngabe ngathi ngabe bathandazela ukuthi kwenzeke lokho. Amen. Kanti angisho ukuthi akwenzeke lokho. Kodwa uma sekufikile ivangeli bazalwane, ayikho into enamandla engamelana nayo. So kunabantu abathola umusa, konje lithi iBhayibheli bathi iBhayibheli lithi iBhayibheli kunabahle nababi, ingcebo zalanda abahle nababi. Okusho ukuthi kunabantu abathola umusa bengawulindele. Bese kuba nabantu abangawufuni umusa kakhulu. Kodwa usukhona. Yabo. So kunabantu nje abazwayo isogwe kade besindisiwe. Abantu abazwayo isogwe besindisiwe bekhona. Bekhuluma ngelizwi. Amen. Ngoba isipilo asikho. Inkambo ayikho. Umuntu umusa nje ekhuluma ukuthi konke eshodayo. Umuntu nje unabakhulume kabi kumzalwane noma wenza iphutha uyakutshela ukuthi hamba uxolise. Uyakutshela ukutshela. Ngisho kanje noma kuthiwa inhliziyo encane mhlawumbe ngisho abafu makuthiwa wabamkhize yabo mhlawumbe inhliziyo encane. Makuthiwa inhliziyo encane. Kuthiwa inhliziyo encane uma usuxabana nomzalwane waxabana naye umongo uzokukhuza. Uzothi awenzanga. Ebifo ngeke uzunayo. Fana uhambe ubize umzalwane ukuthi ngiyaqonda. And uyeza nembezo yakushaya uyeza ukuthi ngibonile la. Yabo yinto ekushaya uwedwa. So yinto ezincane ezenza umuntu aphume endleleni. Amen bazalwane. Njengoba kuyinto ezincane uhamba kwenzeke. Ugcina ungasazile ukudla, ungasathanda, ungasezifutho. Yabo into ezincane. Labantu abekhethiwe labantu labo. Kodwa bayisive invitation. Abazange bayithathe. Amen. Kodwa bemenyiwe. Ekugcineni lithi iBhayibheli ngokuba baningi ababisiweyo. Kodwa kepha bayindlosana abakhethiweyo. Ukukhethwa ukubanjwa. uNkulunkulu usuke esebenzisa ability yakhe, amuvela asebenzise umuntu wakhe. Uma kubekwa itende leshumayela, uNkulunkulu usuke ethume umuntu wakhe. Ngoba efuna ukulanga wena. Amen bazalwane. Ngoba abantu abaningi abakholwayo umuntu umethi ubiziwe. Njengoba naveza ukuthi abaningi babe besiwe vele ngoba invitation babizwa. Amen. Babizwa ngoku-invitation. Kodwa inkosi mayesingena la akusibona bonke abayiswe emlilweni. Amen bazalwane. Akusibona bonke abayiswe emlilweni. Yezwa bazalwane. So uma ungumzalwane akekho umuntu ongazazi ukuhamba kanjani. Umdala nomncane akukhethi. Ukukholwa bazalwane akuhambelani nokuthi ufake omdala ayisuwinileke kusasa. Uyawa umdala. Uyawa. Amen bazalwane. Uyawa. Zikhuze yabona ngoba umzalwane zikhuze uzikhuze ngoba yabona umuntu lemele bekhuze. Uyakushiya. Awubona bekhuze ukwenza into ekhuze usukwenza ukwenze wena. Yabona kade beyobhabhadisha nje. Bebeyongcwala. Ngakho ithi iBhayibheli bheka ngisaphili wena. Kodwa uKristu ophila kimi. The anointing ithi iBhayibheli uKristu ugcoba. Sekugcoba sokuphila kuwena. Wena ungasakwazi ukwenza lutho. Uyena okuhambisa endleleni ngoba ukwazi ukuzikholela. Ngeke ukwazi ukuhamba ngokukholwa ngaphandle komoya. Amen. Amen bazalwane. Amen. So njengoba usubhabhadisiwe ubhabhadiswa nje uyafana nomuntu osuke yenza icovenant nomuntu osuke wayothwaje. Umuntu othwele akaphumi kalula ekuthwaleni. Aphumeka kalula. Ngoba usukwenze icovenant nalowo moya lo. Amen bazalwane. So umuntu mebhabhadiswa uyazinikela. Amen bazalwane. Uyazinikela umuntu mebhabhadiswa.
And umuntu mayese elimele ukukhulweni sebhabhadisile. Kwesinye isikhathi akukhona ukuthi ukwazi ukukhuluma. Akubuye kalula. Yabona umuyane. Hayi. Nekani sokuthi uyisebenzisile wena usukukhuluma. Amen. So kubalekile ngomzalwane ukuthi usibheke ukuthi ume kanjani ngokani. Amen. Zibheke ngoba into ebalekile emshadweni i-dress code. Ayifika invitation iyaveza ukuthi ugqokwa. Sawungena lapha emshadweni. Uma wagqoka uyelo ugqoka into engathi uyabonakala ukuthi awugqokile wena. Amen. So emshadweni kufanele sifane. Yabo masibize igama likaJesu sime ngandlela yinye. Sambe ngandlela yinye. Ngoba sibiza igama likaJesu. Amen bazalwane. So ukukholwa kuyinto enjalo. Uhamba uzimisele ume ezwini ungashintshi. Izinto zizofika endleleni noma ngabe izinto kodwa ungashintshi. Uma uPetro nabafundi bebona uJesu Kristu ehamba phezu kolwandle, wacela uLokhuza uPetro. Wacela ukuthi naye eze. Uma esecelile, uPetro wabheka uJesu Kristu. Wahamba phezu kolwandle. Kwale thema seyivuka ivunguvungu, uPetro wanaka ivunguvungu. Amen. Wanaka ivunguvungu. Wasizwa uJesu Kristu ukuthi ambambe. So ukukholwa kunjalo without focus ngeke uzokwazi ukuma endleleni. Ifocus ibalekile. Amen. Yabona amehlo abona lompilo. So ifocus ibalekile because amehlo athatha ukuthi afanye ngombili bese Amen. So balekile ukuthi ukwenza uNkulunkulu ubheka yena. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Oh yeah. Ubaba u-Deputy President weHlanjalo, haleluya, ubaba umvangeli wako-Overseer, ubaba uSibuka, ubaba uShange, ibingelele ubaba wami, haleluya, ubaba uTheni, angazi noma namuvubelekile kusho njalo, haleluya, kodwa nje ubaba wami, haleluya. Bingelele ibandla lonke nje omama bonke bazalwane abantu abasha. Haleluya, haleluya. Sibonga uNkulunkulu bazalwane, sibonga uJesu, haleluya. Owehlile, haleluya, ezosanda esilapha namhlanje nasihlangene ngaye, haleluya. Sibonga izwi esekuwile, haleluya. Unqane bangcwele kuzokwenza, haleluya. Njengoba izwi sekuwile, haleluya, endlini, haleluya. Amen. Haleluya. Ngizophinpointa nje umbadlwana omncane, haleluya. Athe umntwana kaNkulunkulu wamthinta, haleluya. Siyabonga kakhulu, haleluya, ncebo ukuvuma ukusetshenziswa uNkulunkulu, haleluya. Haleluya. Ukhulumile lana ngomshado, haleluya, wendodana yenkosi. Wakhuluma ngokuthi emshadweni, haleluya, kuba ne-dress code, haleluya, haleluya. Uthe kuba ne-dress code emshadweni, makushiwo ukhala, mawungena wena ungawufakile lowo khala, iyabonakala nje ukuthi awuphilongi naye, haleluya. It's either awuzange uzithola invitation okanye uyitholile kodwa wangayihlonipha, haleluya. Wabona wena ukulungile ukuthi liba semshadweni kodwa wenza okuhlukile kunalokuthi uyakwenziwa, haleluya.
okuyibona okwacasula inkosi. Haleluya. Ukuthi ithi isimemile yize imemile. Haleluya. Baphinda bangafika noma yangabathola lapho bamemile yathi isibiza nokubani. Kodwa misingena iyakhona futhi ukuthi ibone identify ongayibhethi ngomshado. Haleluya. Haleluya. Bazalwane nathi singaphakathi. Haleluya. Singamakholwa uqhubekile ubaba ushade wathi khona abadlule esihogweni khona sebekhona sebesindisiwe sebeyile emanzini sebesidile isidlo kodwa baqhubeke baye esihogweni. Why bezoqhubeka baye esihogweni kodwa sebekwenzile lokho kufanele ube bakwenze ukuze baye ezulwini? Abakwenzanga konke kahle kahle. Haleluya. Khona lokho abakushiyile okuyikho bazalwane, ngoba asini ngokuthi simamukele uJesu siye emanzini sidle isidlo kodwa siyayiphila indawo. Haleluya. Siyayiphila ivangeli. Iyona maintenance yokholwa leyo, ukuphila ivangeli. Haleluya. Haleluya. So ushilo bamshade sakhuluma ngiphikile apho ukuthi lo mnumzane ube sendaweni e-right elungile ukuthi abe kuyona, kodwa baba ukuthi yena akasilungisele akakulungele ukuba khona. Yena ongalungile ukuthi abe kule ndawo kodwa indawo i-right. Haleluya. Haleluya. Ulapha manjena uyakholwa. Haleluya. Usendaweni e-right impela. And yingakho nabanye bezokwazi ukuthi uyakholwa okay ukushuthi uyezulwini. Mhlambe nawe vele ngoba uyakholwa wazi ukuthi ngiyezulwini. Haleluya. Ngoba usendaweni e-right bangcwele. Kodwa inkinga uma ungakulungele wena, uma sikelile wena ngoba lwakho, inhliziyo yakho ingeyona le uNkulunkulu ayifunayo. Ukwenza kwakho kungebona lo uNkulunkulu akufunayo. Haleluya. Izenzo zakho, ukukhuluma kwakho kungamdumisi uNkulunkulu. Ngoba okubalulekile bazalwane singakwenza konke kodwa kubalulekile ukuthi esikwenzayo akudumisi uNkulunkulu esezulwini. Haleluya. uJesu ngelinye ilanga uthe haleluya niyothi Nkosi besivusa besisuka isikushosha ngegama lakho, kodwa athini athi ngiyothi ngiqinisile ngithandaza. Haleluya. Haleluya. Ngoba ungakwenza okwenzayo kodwa ungazihlambululile wena, uma lokho kwenzayo ungamdumisi uNkulunkulu wenzela izwi. Haleluya. Haleluya. Okubalulekile ukuthi konke bangibone esikwenzayo sikhulekele ukuthi akudumisi uNkulunkulu. Haleluya. Esikwenzayo akudumisi uNkulunkulu. Ukwenza kwethu, ukukhuluma kwethu asikhulekele lokho ukuthi Baba sesikhona endaweni yakho. Haleluya. Usibizile uthe uNkulunkulu ikufisa kwakhe, idesire yakhe ukuthi bonke abantu basindiswe. Bafinyelele elazini iqiniso. Haleluya. So basindiswa bazalwane, senza intando kaNkulunkulu, senza isifiso sikaNkulunkulu. Haleluya. So kuyamthokozisa uNkulunkulu lokho. Sesithathile isithembiso sokuqala, asigxile khona. Haleluya. Asigxile khona sikwenzisise esikwenzayo. Haleluya. Ilokho nje bagcwele. Haleluya. Ukuthi sisendaweni e-right. Sisendaweni e-right. Asiqinisekisele ukuthi inhliziyo zethu, ingqondo zethu, imizimba yethu, imilomo yethu uNkulunkulu akathokoze ngathi. Kungabi ukuthi sikhona ngaphakathi kodwa nje sifana, haleluya, sifana namaphepha udoti ozoqoshwa kwemgqomweni. Haleluya. Haleluya. Yafika
ngilivule leli thuba lokuthi uma ekhona, haleluya, haleluya, osendaweni, osemshadweni, kodwa ungayibhethi ingubo yomshado, haleluya, ukhona phela emshadweni, mhlawumbe umeliwe, mhlawumbe ungayitholanga i-invitation, ubuze uthathwe mntakwenu ngoba kuthiwa ihholo li-end. Usuphakathi-ke manje. Haleluya, haleluya. Qinisekisa ukuthi ingubo-ke yomshado uyembethe. Uma ungayembethe noma ungekho sure uyembethe yini, haleluya, ilona ithuba lelo lokuthi ubathiswe le ngubo ezokwenza ifanele ubangena. Haleluya, haleluya. Usufikile, haleluya. Mhlawumbe ulitholile ikhadi, mhlawumbe ungalitholanga, kodwa usukhona ngokufisa kaNkulunkulu ngoba i-desires ukuthi usindiswe. Haleluya. Uyena kuqoqile bazalwana, uyifikelani ngayitshela uyifikele. Haleluya. Umoya ungcwele ofakele wamcabango wokuthi hambe lapha wohlanganyela nabazalwana bakhona. Haleluya. Uyena ngani uNkulunkulu lo ofuna ukuthi usindiswe, okholile ukuthi uzofika lana. Haleluya. Uma ukuthi awukazi umvuyo, haleluya, haleluya, uthi uyinkosi nokusindiswa empilo yami, uthi konke ngiyakushiya senginikela kuwena. Haleluya. Uthi noma ngenzakalani endleleni eyami ithemba linye. Haleluya. Noma ngabe ziyangiluma inyoka kodwa mina ngiyeyodwa ngizobheka kuyona. Ngabe wena ungakazi kusho lokho, namhlanje ithuba bazalwane. Haleluya. Ilona ithuba badwele. Haleluya. Ilona ithuba, ilona ithuba. Ilona ithuba, ilona ithuba. Haleluya. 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 Mase simbethe sonke ingubo bagcwele. Siyambonga uNkulunkulu. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu. Haleluya. Kodwa uma singayibethe sonke, haleluya, kuyiqala ukuthi ithuba selikuvelele. Bese wena ungalamukeli. Bese wena ungalithathi. Haleluya. Ngoba kusho umelene noNkulunkulu. Umelene nokufisa lento kaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba phela ngithe izwi lithi futhi ufuna bonke abantu basindiswe. Haleluya. Haleluya. Nosekishini bazalwane, aphuma phakathi ekishini. Haleluya. Haleluya. Nosekishini angaphuma phakathi azothatha leli thuba. Alilona ithuba leli oluthola lona ngephi. Haleluya. uJesu kuphela osinika leli thuba. Haleluya.
Haleluya. Kodwa sikwenza ngoba siyaziwelisa, ngoba sifuna ukuthola ukuphila okuphakathi. Ingakho sikhona. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu ke bazalwane. Haleluya, egabeni likaJesu. Haleluya, sizothandaza badwele. Ngicela ibandla liphakame sikhuleleni. Haleluya, izwi likaNkulunkulu elinamandla kangaka. Haleluya. Haleluya. Thank you, Jesus. Siyabonga baba wethu ugcwele. Siyabonga umphelelisi wokuphila wethu. Siyabonga uwe owawukhona, okhona nosazoba khona. Siyabonga wena omdala kulensuku. Baba, izwi lakho bonke bavela ngawe. Baba, siyabonga emini ngokuthula inhliziyo yakho ebandleni lakho. Siyabonga uMilimandla wonke. Haleluya. Siyabonga Nkosi namandla wonke. Emini Baba, I pray for ibandla lakho. Baba wethu ugcwele. Ukuba Nkosi qala inkonzo yokuzidwelisa. Baba wethu ugcwele. Uthe wena asibegcwele njengamkhulu wawe ugcwele. Baba, kunyanzelekile ukuthi sizidwelise usuku nosuku. Baba, siyabonga emini. Sikhulelela Nkosi Jesu ukuba sifanele ukuba sendaweni esikuyo. Sikhulelela Nkosi namandla wonke ukuba ukuhamba kwethu, kwenza kwethu, ukukhuluma kwethu kungayigcolisi ingubo yethu owasiphathisayo yona sikwamukela. Emini Nkosi namandla wonke sinikeza udumo ngoba lonke lungolwakho futhi lonke lufanele wena. Khulisa-ke Nkosi egcwele umntwana wakho. Baba wethu ogcwele okhulume ngaye emini. Mkhulise Nkosi uJesu. Usichithe konke kuye Baba okungakudulisi. Uma kukhona wena ubona konke. Bese Baba wethu ogcwele ufake inhando yakho kuye. Ahambe Nkosi egcwele akhulume izwi lakho. Baba wethu namandla onke efanelekile futhi edlulisa wena. Ukwenza kwakhe nokukhuluma kwakhe kuyinto elimnandi. Aleluya emakhaleni akho. Sinika udumo-ke Baba emini ngayo uJesu Kristu Nkosi yethu. Haleluya. Ngicela siphakamise izandla samukele isibusiso emini. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaNkulunkulu Baba kanye nobudlelwane nomoya oyingcwele makuhlale kithi